It's after 7. Give me a hug, Mroza, I'm sure. Okay, take a look. Oh, great. You're right, Njalo. Awuthukile? Wathi ngikushaya ngehagi kancane. Ukuthi olwami uvalo liphelele ngakuwena. Manje ngiyabona ukuthi ngaphambi ukuthi uqale ukudlala igame ke basuke benjani abadlali ngaphambi kokuthi ucoach asho ukuthi nabantu engihamba nabo. Nabe bazongena nangu sebhenjini, nabe bazobelindile ukuthi kanjani. No kulungile. Lo Cause FM asekuphilile ukuqagula ukuthi ke ngabe iline up yoCause FM izoma kanjani njengalokho samukela ngabaphathi boCause FM banathi ke la e-studio. Shilo sisebenzela ngaphandle namhlanje sikulethela ke ukuthi izobe uma kanjani uCause kulonyaka wethu wemali oqalayo ke ngenyanga ezayo. Cause FM somhlonishwa Velase, acting business manager la kuCause FM Busani Mthembu. Sibingelele ngoza sikwamukele kuCause. Sibingelele Mthiya sibingelele kakhulu nakumlaleli. Kumnandi mroza ubingelele umuntu umamukele la kuphethe khona. Ngicela sika display, sifake display imbiko. Siyaziphelelisa. Uyabona? Thina njenge FM siyayiqhelanisa lembiko. Akuzona ngiyaqhela mina. Ngoba bazosibuza abaphathi bona ukuthi disclaimer nidlalanga kune interview bekwenze njani. Bathi clock bekwenze njani. Lokho sinomphathi futhi umnumzane Lwazi Mthabela marketing manager kuCause FM. Mthabela sakubingelela ba. Ngapaka sanibonani. Kade ngisho FM la ukuthi ibhakabhaka mina lokungalithanda kusesifundisi kaMama. Usho kanje ayakuveli Mthiya. Akuveli. Angaze ngibone hambeka ke mistake ibhakabhaka. Ngithanda ngabe ibhakabhaka. Nongele komancoko abantu sebethe enjoy emsakazweni yabo bafisa ukwazi ukuthi ngabe uCause FM luzomisa kanjani. Uqala uCause FM uthina station esikhulu esithandwayo nesilalelwayo. Ngabe kuhlukaniswa konyaka ngabe ikhalenda ephumayo uyazi ukuthi kusuke ngakenziwa lutho manje ngakabi uCause. Nanti uCause FM yoqala unyaka ka2024 2025 2026 ngoApril. Kuzoma kanjani baphathi bami? Siyabonga kakhulu Mthiya. Mhlawumbe ke siqale nje sikhulume ngodaba lokuthi yini eyenza kushintshwe inhlelo noma kushintshwe abasakaze einhlelweni ngaphambi ukuthi singene kwi-line up entsha. Izathu eziningi ke zike ibhekwe ngaphambi ukuthi kuthathwe ingqomo ezifana nalezo kodwa ke mhlawumbe sobola nje noma ezintathu asizukuyibala zonke. Okokuqala mhlawumbe sesibheke ama-audiences abalaleli. Uhlelo liyakwazi nokulethela isiteshi abalaleli esibadingayo. Uma uhlelo lungakwazi mhlambe ama numbers ehla ibheka phansi lokho kusho ukuthi mhlambe khona into engahambe kahle kudinga ukulungiswa lapho ke kuthatha isinqumo sokuthi mhlambe i-content ayishintshwe abasakazi abashintshwe yonke leyo nto. Mhlambe kwesibili kuba i-content uma ngabe mhlambe kubonakala ukuthi i-content ingqikithi yohlelo uma kubonakala ukuthi ingqikithi yohlelo ayihambisani nesikhathi mhlambe uhlelo olungaso nokuthi mhlambe abasakazi abaphethe lo hlelo mhlambe i-content uhlelo loyiphushayo iyabaxaka mhlambe ngandlela thile nalapho ke kuthiwa mhlambe ke ake kushintshwe mhlambe kufake abanye noma ke kushintshwe mhlambe i-content ishintshwe uhlelo lishintshe nje lungabe lisabelo kube yilona. Mhlambe kwesithathu kuba udaba lokesithi revenue generation SABC kumele yenze inzuzo iteshi kumele zenze inzuzo ukuze SABC iphila. Uma mhlambe sibona ukuthi inhlelo azihambisani nombono weSABC ukuthi imali ingangeniswa kanje enkampanini mhlambe lokho ke kube nesidingo sokuthi mhlambe ke lishintshe uhlelo lube yini indlela ukuthi sikwazi ukuthi sihehe ama-advertisers sihehe abantu abazofaka imali ohlelweni ukuze SABC simame nje okunye kwezinto lokho ezike ibhekwe ngaphambi kokuthi ke mhlambe kushintshwe abalaleli noma kushintshwe inhlelo akuvele nje uvuke kuseni kuthiwa hayi uyashintshwa lo uyahamba lo akwenziwa kanjalo.